Sawubona bhuti. Bingelela izingane. Sanibona bantwana. Senikulungele ukufunda isiZulu zingane? Okokuqala, niyawakhumbula lamagama. Shono emva kwami. Ukukhuluma. Bla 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 bla. Ukucula. La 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 la. Ukudansa. Ukugxuma. Manje ke asifunde namagama amasha. Shono emva kwami. Umzimba. Ukukhaba. Ukubhukuda. Ukugibela. Ukuphosa. Ukushaya. Kuhle sekungaweke manje. Ungakuthola ukuhunyushwa okulungile. Ingabe ngu A noma u B noma u C? B. Wenze kahle. Lokhu ke ungakuthola kuhunyushwa okulungile. Ingabe ngu A noma u B noma u C? C. Wenze kahle. Phambi kokuba siqede sekuyisikhathi sebinzana losuku. Shono emva kwami. Sikhaba ibhola ngemilenze yethu. Siphosa ibhola ngezandla zethu. Sibhukuda ngezingalo nangemilenze yethu. Sigibela ibhayisikili ngemilenze yethu. Uyabona ke kulula. Sekuyisikhathi sokufunda nokubhala. Ninazo izincwadi zenu zingane? Uhambe kahle abhuti. Salani kahle. Nisale kahle zingane. Sizobonana esikhathini esizayo. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.